Enhle kwabangcwele isilandelo sebandla. Bandla elithobekileyo likaMenzi wezulu nomhlaba, sesiyamdumisa manje odunyiswayo imihla yonke. Amen. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. UJehova ungumalusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela izindebe zami ukuphatha igama lakhe. Izeduko zami zemzuzu akazikhumbulanga ngisesesiswini sikamame, akayikuzikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle, angiholele ezindleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi ngokuba wena Jehova ukimi. Intonga yakho nodondolo lwakho zihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngazo. Wena uyendlala isithebe sami ebusweni bami ngaphambi kwezitha zami. Ugcobile ikhanda lami ngamafutha, indebe zami ziyachichima. Impela okuhle nomusa okuvela kuwe Nkulunkulu kuyakungilandela imihla yonke yokuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova kuze kube sekupheleni kwezinsuku zami. Ngokungivumela ngomsa wakho isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke, yisa bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula-ke ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova ukuze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Ungaphuthi ukumkhonza uJehova uNkulunkulu uThixo wakho ngalemini akuvuse ngayo. Umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho ongokaJehova. Umkhonze ngokumthanda. Noma uhamba endleleni mkhonze ngokuba uthwelwe nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezandla zakho mkhonze ngokuba nguyena okunika umphefumulo wokukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho uyithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona uJehova ebuhlungwini nasenhluphekweni. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu namhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova wakho, ungaze uthwale icala layo ngokungayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho mazidumise uJehova, neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla elihle elithobekile nelihloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba, uMenzi makavume ukubusisa ukuguqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Nkosi Nkulunkulu, Nkosi yomusa neyesithembiso, siyabonga Nkosi ukusigcina kwakho ngalolu suku lanamhlanje. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke, Yise wabo bonke abamkhonzayo, busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje, usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova ukusivusa kwakho Nkosi yamakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngalensasa yanamhlanje. Usinike ingqondo eziphaphemeyo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini yokusiphilisa. Ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala silime sihlakule silinde esikulimileyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi yezandla zethu. Siyakuncenga ukwamukele ukuncenga kwethu. Kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isono ukuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngako ungahambi ucela ukudla kubantu isihlabelelo. Vuka nathi Libalele lima ngokuba awusazi isikhathi uNkulunkulu azonisa izulu ngaso. Noma liyana lima uhlakule ulinde. Kungonakali okulimileyo nokuhlakulileyo. Kuboba uyezwa-ke ungabi sedeleli salamazwi. Kuboba namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu ukuphile izandla zakho ukuba usebenze ngazo. Ungahambi ucela ngazo ukudla. Manje ke wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na awusebenzi ngani ngazo? Bonke abavilaphayo bayawulahlwa. Igazi labo liyawubizwa esandleni sabo aliyukubizwa esandleni sikaNkulunkulu. Ngokuba bamthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. UNkulunkulu baphile izandla zokuba basebenze. Abasebenzi izandla zabo bazigcinele ukuhamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke. Yisa bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Usinike inhliziyo zokugcina imithetho yakho ngalemini osivuse ngayo ebuthongweni ebesingenamandla okuzivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi ubosifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi usuyinhloko yokuvilapha kubantu awuzukuba umthwalo phezu kwabo na? Futhi wena uzophila ngani? Kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na? Uma wena uyisizukulwana sika-Adamu no-Eva okwathiwa kuye ensimini yase-Edeni lima ulinde ubonakale uthabatha isimo sobunja uyazethuka wena ngokungathandi ukusebenza isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke. Yisa abo bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu namhlanje. Usigcine ngomsa wakho. Amen. Ngokuba kwathiwa umuntu uyakudla umvuzo wezithukuthuku zezandla zakhe, washo uThixo kaAdam. Wathi uNkulunkulu ngokuqinisa umuntu uyakudla ejulukile. Uyaphikisa wena lamazwi na? Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla udla ongakusebenzanga, ongakujulukelanga ebusweni bakho? Uthanda ukudla ukudla ongakujulukelanga, ubeka isono phezu kwabakuncishayo kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu ayathokoza yini ngawe? Uma udla ukudla ongakujulukelanga ukwebile lokho kudla isihlabelelo. Wasinikela Sakho. UNkulunkulu akathokozi uma ebona udla ukudla ongakusebenzanga nakancane. Noma uyintombazane uyivila. Uyavama ukuthatha ukukhathaza ngokuthatha izinto zamanye amantombazane. Wena ke ungeneleni esimilweni esibi kangaka na? Sokuba uNkulunkulu akubone usosizini nobuso bakho bunyukubele ngenxa yokulamba. Uzothi kuNkulunkulu ulanjiswe yini? Nazi izandla zakho njena owathi uNkulunkulu ka-Adamu lima ulinde uphumule ngosuku lwesikhombisa. Izinsuku eziyisithupha uzisebenze zonke ungaphumuli nalunye. Isilandelo sebandla. Nkulunkulu onamandla wonke. Nkulunkulu onamandla wonke. Yise wabo bonke abamkhonzayo. Bonke abamkhonzayo. Busisa ukuvuka kwethu Busisa ukuvuka kwethu kwanamhlanje. Usigcine ngomsa. Ugcine ngomsa wakho. Amen. Uma ulwaphula olunye kulezi eziyisithupha athi uNkulunkulu uzisebenze. Uyakulivusa ngani? Uyakuthi awulisebenzanga ngani? Ngokuba iyona imithetho elishumi athi uNkulunkulu ungayiphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Amen. Ihlabelelo. Singalibali.